Sanibonani, igama lami nginguSisanda Siboko, intombazane, umama waseMthatha eBhaziya. Silapha namhlanje sihlangene ngoChapisi, igama laseMatshitshini. Ngiyabonga, ngiyabonga kakhulu. Iy'ngane zonke esizigcinile ngathi zingaqhubekeka noba izinto zikhona endleleni, ziqhubekeke ziye phambili. Siyanicela bantwana bami, khuthalani endleleni, vele endleleni enempumelelo kuba khona amagingxigingxi. Cela ispace bazali bami, cela ispace. Mane siwu-reverse kancane. Sambeni bazali, asambeni, asambeni. Asambeni, asambeni. Ngise. Awe baba ngise. Ngise Durban. Aye. Nabantu abanemali, nemali, nemali. Ngoba we baba ngise Durban. Ngise. Ngise. Ngise Durban. Nabantu abanemali, nemali, nemali. We baba ngise Durban. Ngise. We baba ngise. Ngise Durban. Nabantu abanemali, nemali, nemali. Awe baba. Ilabo sela. Asambeni impela ngane zami, asambeni, asambeni, asambeni. Wozani, wozani. Asambeni. Hambelani la eceleni. Nazo. Sina. Ngobonyana khohlelezulu, ngonyana kangaka, ngobana bathi ibhubezi ngonyana kangaka, ngonyama zinto, ngonyane kangaka, ngonyama zinto, ngonyama kangaka. Ndabezitha, nyamalala khohlelezulu, ngonyana kangaka, uba nongathinti ibhubezi yinsi. Akakalilizeli umama, lilizeli umama, lilizela mlilizeli. Ngiyabonga, ngiyabonga, ngiyabonga ithandazo wami, noma sesiqale seku-late, kodwa ke yonke into izohamba kahle. Okhulumayo ome phambi kweni umama kaXolani, obuya ezweni lakwaNongoma. Ngokuhlala ke ngikhona la eGoli ngokwemisebenzi, enzweni laseSoweto. Ngizobungaza kanye nani, ngizocela ukuhlela nje kancane kuze sikwazi ukuma kahle. Kuze izinto zethu zingamosheki, ngizocela ukuthi ningilekelele le genge encane ingaphithizeli kakhulu, ngoba ngifuna ama-video angapha akazokwazi ukubonakala, ngoba ayathumelwa ekudeni, njengoba sinabavakashi bethu abasuka from KZN abazosivakashela kuleli zwe lethu, onomehlo. Ngiyabonga-ke ukubona onomehlo begcwele kangaka kuleli zwe lethu. Hayi, kwathi angithi eyi, kuyajabulisa ukubona umama kanti ukuthi banithanda kangaka abantu abami. Hey, niyathandwa mani, imbali zezwe. Ngizocela ukuthi omama unomehlo laba base KZN bobabili ngokulandelana kwabo bazongihlalela la ngaphambili. Ngicela u-anti wala ekhaya azongihlalela la ngaphambili. Ngiphinde futhi ngicele unomehlo futhi abawu2 base bala ekhaya ezweni lase Springs bazongihlalela la kuleli side elingapha. Ngena kuleya sofa, mamakhe. Sizovala amehlo. Baba, egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, Moya Ingcwele, simema wena. uNkulunkulu owethembakele, sibonga umusa wakho, sibonga uthando lakho. Ah Nkosi, naba bantwana, ah Moya Ingcwele owawusiphe bona, uNkulunkulu onamandla, Nkosi oyingcwele, sibabeka kuwe, sizobuka ubuhle babo, uNkulunkulu onamandla, sibonga ukuthi ubafihlile, uNkulunkulu onamandla, kuko konke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba, qhubeka nabo endleleni yokuyiphatha kahle, ubasize, uNkulunkulu onamandla. Zisekhona iy'nkanuko zomhlaba, Moya Ingcwele, kodwa Nkosi, sime esikhaleni, Moya Ingcwele, ngabo, siyala ngabo, uNkulunkulu onamandla, ngoba bawukukhanya kwelizwe, Mesiya wokulunga, bayigugu lethu, uNkulunkulu owethembakele. Siyakubonga, Moya Ingcwele, sikhulekela, uNkulunkulu othembakele, lo mcimbi ube muhle, Nkosi, ube impumelelo. Sibonga zonke ihambeli zethu ey'suka emagumbini amane omhlaba. Sibonga ukuthi ube inkosi, wabathwala, Moya Ingcwele, wazofika nabo kule ndawo. Baba, basozojika, uzophinda ubathwale, ngoba uNkulunkulu wethembakele, awuhluleki, Moya Ingcwele. Siyabonga ke Nkosi, simema wena sisaqala umcimbi wey'ngane zethu, sithi sicela i-presence yoMoya Oyingcwele ube khona ngaphakathi kwendawo, ngoba Baba, siyazi akukho esingakwenza ngaphandle kwakho. Sibonga konke egameni likaJesu Kristu waseNazarethi, amen. Siyabonga. Hey, uyathwalana, awuyathwalana, ngoba wakwazi ukusithwala kwaze kwaba la, ngoba usasithwele namanje. Hey, uyathwalana. Hey, uyasithwala lo baba, usithwala kunzima. Anithwale bomama bonomehlo bami, anithwale iy'ngane zethu zingasasihloniphi, anithwale sekunzima. uNkulunkulu, ngiyanicela, anithwale ngisho sekuvunguzela, ngoba bawunomehlo kuyavunguzela kuwena. Kodwa mawunomama othatha uNkulunkulu ombeka phambili, uthi konke kuyenzeka. Uthi, "I'm walking tall." Bantu abami, ngifuna ukuzoniqinisa namhlanje, ngithi walking tall. Hambani ngokwethembeka, hambelani phezulu. Niyimbali futhi ezifanele niyiqhenye ngokuthi nizimbali. Ngizocela okwamanje, ngicele, ngiyagijima nje, iprogram yami izongenza ukuthi ngigijime. Kunenduku engiyifihle emqubeni. Kunalenduku engiyifihle emqubeni, uzoyibona. Thula ubhasapha wena. Ngizocela usisifikile azosiwelcome phela. Asikwazi ukugiya singazi ukuthi kufanelekile ni sigiye la ekhaya. Konje singagiya kanjani bengasimemezi, bangasimukelanga bala ekhaya ukuthi giyani mantombazane? Ngicela usisifikile angizele ngokushesha ngaphambili. Makabongwe, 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 uphakeme, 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 uphakeme. Ume la wantomntwana ubuhle ufikile ongakandaba. Ameni. Ngicela ukunibonga abantu baseThema, baseNatali, bakuphi kuphi, kini nonke enivela igigaba ngegigaba. Ngithi ngiyabonga abantwana sekhaya. UNkulunkulu angathi anganenza kahle njengoba nenze kahle, nazophumelela emcimbini womntwanami, ukuthi niphumelele nonke nizovungaza nathi singabakwandaba. Ameni. Nabakwasiboko. Ameni. Ngiyabonga abantwana basekhaya. Ngithi mina konke enize ngakho la ekhaya, ngithi gidani ningaqedi, lilizelani ngendlela enifuna ukulilizela ngayo, nigcawuze ngendlela enigcawuza ngayo, anivimbelwanga muntu. Ngiyanibonga abantu basekhaya, ngibonga ukuthi nenze konke enifuna ukwenza. Banizogiya abantwana bami, ngiyanithanda. UNkulunkulu anibusise njengoba nije ngathi ngahlala nije, niqhubekele phambili. Amen. Abase-KZN, ngibonga unithwala, uJehova unithwalile, nababuya kude wanithwala nazafinyelela. Ngathi waJehova futhi angaphinde anithwale, abuyele nani emuva, niphephe endleleni. Aleluya, amen. Ngiyabonga. Abangakwaze bembone, bemzwela ngendaba ukuthi kunentombazane ethile, kunamantombazana athile, kodwa namhlanje ngifuna nibone lo Zamambo. Ubani lo Zamambo? Uzozisho. Hayi, manje ngoma nje ngifuna nje niphakamisele izandla. Ame nje aphakamisa izandla. Bayazika ngabakhe, bayazika udaba fanele balenza abakhe, bayalazika udaba fanele balenza abakhe. Ngicabanga ukuthi bambonile omama noma basafuna ukumbona. Hayi, ukhululeka, nisazombona, unesikhathi sonke senu, nizombona into azoyenza la. Uzosuka ubone ukuthi uye kanti lo kunalento azoyenza la engifuna ukuthi aphe ithemba kulabantwana, engifuna ukuthi asikhulumele, asitshele ukuthi kuze kanjani ukuze agcine kubelane, iyiphi imigudu ahambe kuyo. Ukwaze kanjani yena? Ngoba siyahluleka. Ngoba imilenze iyaphuka. Ha? Angisho imilenze ke ushelela kancane uyabona kanjalo nje. Kodwa thina sishelele ngoba sigcinekile. Ngithe ngiyagijima isikhathi sami sesingihambele. Ngiyafisa ukuthi konke kuhambe kahle. Nozosikhulumela nje omama bethu awase KZN ngiyamcela siphi speech ngishilo ngathi ngiyagijima ngoba ngifuna ukuthi abantwana bakwazi ukudedeleka nibone ubuhle obuzoyenziwa yilezi ngane zikwenza nontanga yakhe ngiyagijima ke. Ayeye matshitshi ayeye. Ayeye matshitshi ayeye. Ngicela ukubingelela abazali. Ngibingelele umphakathi wale Goli. Ngibingelele abazali bakaChephisi ngokukhethekile. Ngizocela ukubonga nje ngokusenza nathi sibe abantu kade sasifisa ukuze eGoli. Oh Nkosi yami, hayi noma amakhaza asibulele siyabonga. Sibonge ngentokazi esijubile uChephisi. Intokazi encanyana engithemba ukuthi izokhula izifike kuleli zinga likaZamamba. Ngesibindi sakhe umntanami enqamula esuka le iGoli eyosifuna eKZN singazani sitholane kuTikTok ngokuthi uthanda uZamambo wasithemba sonke. Engithemba ukuthi mntanami njengoba uyiqala manje uzoyibamba uze uyofika ekugcineni ngeke ubaphoxe abazali. Ngibonge mphakathi waseGoli sifike nasamukela ngezandla ezimhlophe. Siyabonga kakhulu. Ngibonge namatshitshi hayi intombi sikhona eGoli siyabonga. Ayeye amatshitshi ayeye. Ngiyabonga abantu abami nibahle nginibonile sinibonile sinihlolile sijabulile ngani. Siyacela ke ukuthi niqhubeke njalo niyiphathe kahle. Sacela ukuma kancane. Esandleni sonomehlo bayakwazi ukuhlonipha. Into engiyibhekisisa kulezi ngane ngiyabonga inhlonipho yenu bantu bami. Kuthi noma sithetha khona abanye ngike ngabathethisa kodwa bathoba ngoba okusho ukuthi bayazi la baqhamuka khona. Bayamazi ugogo wabo ukuthi unjani. Ngithe kini ngiyashesha futhi angizukwanda kakhulu. Ngiyathanda nje into emnandi. Ake ningiphune umucu before niqeda ukungipha umucu ngicela umama uSibiya wase primary azongipha ama wishes. Ngicela laba bantu ababili. Bantu abami ngenzele njalo ntanami. Enza ihleba zonke.